izala nje lalela problem kusuke khalithothi inyuka ayikho ukuthi kodwa kumnandi awazi thini inengane eqhamukile nanto ziqhamukapi zihamba zodwa ayinamajinto tshelwa yimina inenyukani amagedlela yahamba ngawani imoto nemoto amagedlela awu-3 kunyiwane makhula box agcweleni zikhokha ikhokhile iswipe ayibhukile anayo isingoja uzoxupha kuzona zifuna ifani solalana lalela zindya iladisha into yabantu yololo mama uyayizwa iladi ikhubile into yabantu zila ayingane hayi boy bololo hayi bololo mama hayi bololo bololo mama bololo lapho uyazi ukuthi imali ngishaya yonke njengamanje manje lalela udla imali yerandi tshelwa yimina umashonisa umshaya imali yesibili ubumdenta nenzalo lalela eCaptain asireti kulo December asireti hayi ngeke ngale emnyango phela ngumasho nami ngelala ngumastand nami ngekudlala abantu kuyaredwa shangele ngibona ngoFebruary ngomastand ngibona ngoFebruary yami mhlawumbe awunayo ufish mina eThemba Brown uyi-poet he does poetry he sings he's dope. I'm a fan. Just telling you now, I'm a fan. Yes, but you'll understand. Uyazi boy, it's say, Mzukwana. Yeah. From Brio, boys. Umina nje ukwazi ukugibela noma yini. Mina ngariwanda le beat. Mina ngariwanda le beat le. Hayi le. Ifakenye noma yini. What's up? Uyagibela. Uhamba nawo. Mina ngizangibela le. Bro, lo December I feel like ilokudala sengenda sikuyona vele sigibela ngayo December holiday. Kuyayifana nelokudown sikanje. Izwa. Laba balini umhla ka1 ukuthi kushaya uDecember. Hayi thina sesifikile wafethu uzofika. Uzofika ngendlela. Hayi. Usuyidike lo ngiyawucabanga. Yazi wayigibela nje sadisi. Okay mama. Hayi. Go. Asho. Yelele mama. Sabakalo live. Bololo. Ugeza bakanjalo. Yelele mama. Bololo. Yazi kanjena nje. Bololo mama. Bololo. Yelele mama wethu. Yololo. Yelele mama. Bololo. Abakuthanda abantu bakumani wami. Lolo mama phone bayazi senda moyila. La iseka iroom yethu. Senda noma yini. Siyahlala sibhekisane siyandakaza, siyarelaxa, siyajola mesithanda, siyavusana. La isentweni. Njengoba ngihleli nawe bayazi ukuthi awumjida wasentweni yethu. Shalela nginayo eBethesda kusasa, isho uyaqala ngo7 iMashlow. eBethesda kusasa. Ngiyalela. eBethesda kusasa. Sasa ngiflathini konje ngo7. Mashlow uyazi phela. Amanje bese ngicela ngo8 ngabathethe isisebenzi mina. Bayazi ke la page. Sila bengihlonipha aba14 nolayini. Bethu uminethe ngithe mina uminethe ayigibela leshandisi. Asisabisi. Ngisangayini wayo phela. Yelele mama we. Yololo. Yelele mama. Yololo. Aish. Yelele mama. Awunisangane lapha ngizwa kahle. Yololo. Yelele mama. Yololo. Yelele mama we. Yololo. Izwa. Sawona we mama mkhuluma lume nogogo. Yayizwa lengoma isakazi siphika igongo. Engishaya ngaduza ukuvuka nontshwala bayizolo. Thixo somandla ngiqoqela phansi ngedolo. Ngiphuza kakhulu somandla ngicela uxolo. Angithi kungenele mali yomholo ache madide othenga ugoloko le mali incane laphethe netoho ngathi ngiyachaza bangitshela ngoyolo. Yololo mama. Bololo. Yelele mama we. Yololo. Yelele mama. Isiqolele zephi? Shit. Bololo mama we. Bololo. Bololo mama. Bololo. Hey. Ngitheni mina ngayigibela. Siyephinga nemali eqolo kwaphuma nemali kasasa kwaphuma nemali yominethe sesiboni nereti kokhiwe simngenzabula zoma sithande phela ayiziwe nje yes simngenzabula futhi siyakhesha shayisani sonibusisa inombolo nizoyithola ziyiset nge-350 nje kuphela eBethesda correct motor ithi
Isolationists. Isolationists tanga igibela tabo. Ashu! Wolele mama. Wololo. Wololo mama we. Wololo. Ashu! Wololo mama. Wololo. Wololo mama. My. Angithi susuka saqala sahlala sabhekela izolo. Kuna matheke nafikile hamba ngepolo. Angaze kwenzakaleni ke emva kwalokho. Umama uyangibuza ke ekhaya ngemali yesondlo. Kungene machida. Yeye! Hayi! Awufethi njalo. Ngitsela. Iphuma somewhere. Yes. Moja. Correct golai into adan golai no bangaka kuba uwazo. Undazini. Wololo. Wololo mama. Wololo. Exe yazini. Awatshela abantu bakho ukuthi kusasa ama single ladies busy sifune ngale esingajoli bafethu nabantu abahamba ngama-1 mabethu seniyiwiselani manje phone mina enhlela la abudami akadovole akashadile umuntu ushadile unawo layini kodwa phela ngoba ngiyitsotsi uyazi imina udriver ngolayini ngizoleshandisike mina ngiyashitha le beat mina ngashitha ngifakele noma yini hayi noma nako afro bani uyancanywa yini mina bro hayi phela lama track lama beats ngizowabhayizele mina endle lama beats ayi cost na anything dwadla ayi cost lama beats ngiyagibela lama beats utshela mina lalela ngizangibona okay lalela igama lami enhle ungafuni umiza ngomina enhle usugar also known as hayi ukuthi akasebenzi umina enhle ngoba unemini noma yini mina enhle nike noma yini noma yini manje le mouse don't smoke at home bangena uDisemba mthono uphakathi imali suspend mthono bangena uDisemba imali suspend hallelujah amen hallelujah waseduze kwami boo I just want to be with you tell me what you wanna do you feel like swimming in the pool want to have a drink or two wanna fly into the moon you wanna chill noma ufuna ukudance wasibugilwane zoo noma nginefuna kuwe izoyenza mntakwethu amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah December oh my listen splendor hallelujah amen wangenu December my listen splendor hallelujah amen hallelujah ozovala lapha emjondolo sidla inyama namatombolo ujabula umama nobaba ekhaya umakhelwana avuka umhopolo ngiphethe uthando ngiphethe style imali ngikha ngamafosholo beza abantu bonke sijabule manami utshwala ngibugcwalisa umphongolo ngoba uthande nginalalipheli ngi-out grand but I'm crazy ongiphathe kahle ngaphethi yazi ma ongnika ngaphethi amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah wangenu December imali suspender hallelujah amen hallelujah ayangifuna inhliziyo miklo wena bonke manumzane ayangifuna shu so far sweet man wena so far sweet
as in, it's a show Central Doing. That's a Central Doing, right? That's the name of the show. Doing. I have questions. I have, if in a relationship is have a looked at, you and your partner, you've done most of you look at, you have a lot to talk about. That's why. What are they to my shit? Right, my relationship did not survive lockdown. We end a relationship now. It's not survive. You have to get it. I'm always saying it's not a relationship. I'm taking a lockdown. The start of the that's when I knew would say relationship. Yeah. The penitata kumzala. Namgala ngisebuye sekhaya. Sazi ukuzobona nini. Makuthi msurvive ingakho ngithi abasabile. You have a lot to talk about. You have a lot to talk about. Wenze ngani? Wenze kanjani? Makhelwane. Next door. Usujole next door usavele. Usujole next door uzuya ngenyawo ngila ngaphandle. Tepha namaphola ngaphandle. Bekubola ngaphandle. Ngazohamba ngemoto. 6 months mina ngiwazi 6 months. Ayafuqa mina ngezobeza 6 months. Ngeke ama cherry proof ngeke ubeze. Depend phethe hey monqaka la lalela ngisho unyaka. Mina tshela phethe ama cherry kuhamba for 2 years tshela ubheka itsuthu. 2 years 6 months ngekho. Umjaja umzama crosser for 6 months ayicabanga. Vele bezokhwaza. Kanti yona mfethu okunye ukukhwanja kumele ngaxegisi nje ngithuthi because manje understand mina learning idaleka ngivele ngiphakamisa manje ngoba yona idaleka wena nokubuye ngathi bed lakhe yazi kunomjito okhalayo kanje lo shobe umzala eklabini kanti umzala mhlambe uyakhwanja izwe naye engahlonile noma mhlambe bezothi uyafika entweni bese kubuya ifro ebezokwazela entweni yabo useyabona mfethu uhlosana ubugida yabo so bonke abalolaya ngisho sebadaleka nje wena ungani umzala uzathi uchoka wachuba buya nelikubi uthi nomzala shuwa kahle la inombolo edalekile wena khona inombolo lakhe eziqala zisimo umuntu akekho grand akusiyo wa le nombolo engamele ibe kanje inombolo ethi ngamhlophe president engahutshwa ngalothi uyikhaleni lothi uyibani inkingi abantu abazala bazama Facebook izinto bayengabelani bayiyeke babambezela yabo usemashini usemashini ubuya kwena vele sekafile lapho so lapho sezinyimbo ngabe singajalikana qondile bekumele manje wena ubuncane vele uyancane emkhimbizana abe drive so uthi wena sinokushaya ngazi ukuthi sibaningi sonova siyayisho but akumele ngabusiyayisho simfisa engathi ufike empedeni one day wena mafethu wena ngifuna manje sure uhlezi unama issues ama relationship yini ghost impethu yini lenzakalayo yazi mangizomjoka manje namtebe kodwa out in yakafuna icherry wena phethi wena ngicela okay ukuthi umsuzana mhlawumbe twice or 3 times ekhona lesa kuyangihela ngicela wetheleni phephethu ilambile mina behlangana sa wethelile phephethu besidla ngikama nyawo alblokeni ngiyabhokeni ngifake ivezo lokho bokwazi usana uhlale heartbroken yini oyenza yini yebhayisa khona ubona nje ubhaya kwami kuleka uzozama ukugida usiyenze ngabe lapho sikareka awazi uwehlele into yodwa ku4 mhlawumbe uhamba nole yodwa noma usho yabo uqale uqayazi ukuthi yini wrong ngale moto le njalo ukuthi inokushibika ibuyele yabo sokuzazi leyo moto ukuthi inkinga ayiki yabo ungalothi manje wena uqinisa ikhanda la because wena uzothi on umzali kwenza into yodwa futhi ubungu umzali kwenza into yodwa futhi wena uthonza amacheri ayighost noma amacheri abayiza wena yebo mama konguda ngeke bitayila la ibesela ujoyituze khona into ngekuyenze ngantshela abantu khona ngekuyenze bro shit out uchi ngeke uchi out chase
unomzala bakhulekini kanti bakwanje umdlozana ngithi yabo ngoba bethatha isikhathi konani ngiyahla 20 hayi ngani ngayenzela abantu mina kunjani break yeah that broke Messi bro ukhaya nika mina bakhala nje ngcwabeni bizi ngokufundala benza abasha iblog la kwithi yamanje ukukhalisa abantu abathanda ababa bona mina ngifuna ukuyala abantu ukuthi ndoza sukithila la noma kanjani yabo nanokuthi umshini uzumshintsha ayikho lezo umshini yabo umuntu ozumshintsha 17 u17 u17 yabo ngisho so lapha ngifuna ngifuna yabo ifuna ube out yabo ifuna ukuthi understand umuntu understand noma yabo wazi ukuthi kuse u1 no2 mengudala ngale ndlela uzobuya namali zakhe yabo angezikhawa sure supplies ukuganga muyithuthi aloni excuse if ufuna understand ukuthi yakanga bezothola nawo wonke umuntu ukuthi ngithola wonke abashidakala wena uphika unokubamba ukuthi yakho faka izithini masuma uzokuthi wena ungawona ama-out yabo so lapho mina ngidala bakho badala is-out yini indlela okuthiyana nayo sure ukuhlonipha kuyona yonke into okukhile umuntu ohloniphayo ngakubulala yena wazi ukuba seduze kwena yakwazi nakumamukela ngezifekakala so lapho umuntu ohloniphi nakwi-distance anshame ngisho but umhloniphayo ungena kwakhe yonke so esokuqala lapho esenzani process okuningi ukanje umzala wena uthi yonke into ngoba kwanza akakuboni ukubona isikhathi sakho wena nayo namhlonipha sure discipline yabo ayekho umzala omhlonipha ngaphe umzala wakho abazali bajokayo okay sure abagijimisayo amapapa right yabo baqala nje baqalaza ngayo kodwa kumele bazi ukuthi ibhele yabo manje lahleka lapho wena bese usufuna ukugxamalaza kodwa bangani betshela uyathitheka betshela bakho lapho nabo bro ama-out yomnini sure no amanye akhona ngoxi hayi awuxoxi nomngamishile yakho malothi usawusabelana nomngamishile mayijapile khona ukulayo ngisathweni nenkinga nomnishile yakho mhlawumbe yakho ayibaxoxela abangani bakho indaba zayo wena usulelo nishile yakho usuxoxela abangani abasebenzisa kanjani uyamfuza ukuthi yini uthi wena njalo mega bekhuluma usibani yabo ngoba laba bayazi zonke into bayonothi yaxabana yabo bathi thina perfect and wena lefa ulungisa nami wena ulungisa nami ukuba nabangani bakho ngoba usujola nabangani bami hayi nami qhubeka nabo and ama-cherry bro shalo saphilondini soqinisile lo yazi ama-cherry enzela bro singaqaba ne-cherry yakho manje ngibizane ngefoko mesuka mina uyazi bro wami wena sengashaya ama-flop engabasebeni khona ukuthi ngafonela ngabusuku manje sicacela amasimba futhi cherry yami yangibhedela but awukwazi angazi ngitshela ukuthi wayenzeni why ngangifuna ukuthi wena uzongilanda lapho ngitshelanga lonto why because ngathi ngam-protector yena yes but buka ama-cherry enza ndani ngandabazana neyaflop ingaphandle sebangani kwenzakalani sengithola abangani kuba kwenza lonto inkinga outside konjile ngoba i-reputation yakho usho uhambe ngoba ngame-cherry yakho uyashiya usho into yakho yazi sesi-expose lasinquma umuntu yazi akuyona into yomsebenzi ise-outini ola yakho bonke ayithotshela ukuthi umehloniphe nokuthi ibingelele kanjani yabo ibamba imashi ukubona umhlangano nepolitiki awusho uthela so yabo sibona yabo hayi uthini ulayinwa kubamba imashi manje usayibona sasa usebenza kanani mase ushintsha indlela yokubingelela awulula phila kubamba imashi yayo ukuthi ayidona manje yabo bethu ibhola yabona
ekubizwa njengeloya nani angisho ukuthini uyayishape moyithu ujwayeleka engani becherry wena okwenzayo lokho wena ukuthi cherry ikujwayeza nabangayo wena okwenzayo lokho angisebo leyo nto uyayishape abantu becherry abashayisana abakwazi umuntu kanjani wena manje ukuthi mhlawumbe uhambe emotweni ubalandile necherry khona ukuthi balandile kubizile uthulile la yabo ekubone next week uyaxoxa abakwazi abazi bazongena nini abazi kumele bengangeni nini yabo abayithola imudi yakho abakwazi ukungena uphela lento abayibuza kuphela ahlangana nabo njothi ngeke kushuthula uthi uyaxebuka ukuthi ligcina ukuthi abangani khona nayo kuyivinci wemanje isingaba abantu leso sikhathi uma ukuthi uzophinde uzoyiphika abakwazi ukudwala isimanje sakho so ama-jokes akhe engahlekisi ubambeka abangeni abakwazi ukudiscuss akwazi ukufika kuwena lokho ukuthi uyadiscusswa uma bakwenza vele bamacheli bazokudiscuss kumele bechote akwazi wena yonke into yakhe isifithi yakhe nisheri yakhe afike wena ukuthi badiscuss isiqala wena oshape kodwa ungana baphela wabuya bathatha amabhola akhuluma nabo befuna umngane abazokudwala ukuba Johnson nabo ngamthola umngane wabo nani awedwa awumtholi kuwena uzomthola myeke awumtholi manje uyabikelwa bikelwa wethu ufonela bona kusiza u17 ngebe mki abamazi nabamazi usubafonelile yini ejabulisayo manje ukuthi bathe abamazi namba yasuthi vele la bamafoni yanqala usugxabana nabo abahlangana nawe bona wena usuzoba yilona nesicefe umuntu wakho uhlala discuss akubona abenjani abashayisana yabo uyahleka mehlekwa yabo athi ukuthi abantu phela lento yokujwayelana kanjani abekho abantu abathi ukujwayelana abekho abantu abathi ukujwayelana sikhona umjito nenkinga nje manje usejwayelwe icherry esebenza ifront engafuni kanjani iyamjwayela andichance imidlalisa ezizinto ezimbaselayo akazi la hlonishwa inombiza ukhanda kakhulu ngoba sengenile yakhanda kakhulu mali suyambeka lapha ingcala nje ngithatha ngalo uMeme